Saphinda futhi kunina abantu bakaPrasa siyaqhubeka part 2 nabo abantu bakaPrasa baveze kwethu bonke laba bantu baqoliwe ke naba abantu abavela kwisystem yakaPrasa naba abantu abavela bephethe ini person number yakaPrasa ethi baqashiwe abanye abasayitholi izondlo zeingane abanye abasatholi o350 abanye abasatholi lutho nje ngenxa ukuthi uPrasa uqasha abantu right kulabo abantu abaqashiwe kaPrasa sinalento ethi okwethu sifuna ubulungiswa siyazi ukuthi uminister useyazi ngalolu daba no deputy minister waka transport uyazi ngalolu daba iMK okuyiyona efake lolu daba enkani elokuze neparlament iyazi ngalolu daba siyaqhubeza ke lolu daba ngoba since ningaka respondi ngokuthi abantu benze njani kaPrasa thina siyaqhubeka nodaba njenge MK Labour Desk njengamanje ke sila nodadewethu lo munye kuthe bandla hayi akakwazi ukuyiphinda kabili video nalo mhlamba ngeke abuye ngopart 3 use upart 2 nje ngeke asabone kodwa ke awubachazeleke dadewethu nawe bring the version osusinikeze yona la ukuthi kwenzekani kaPrasa kahle kahle ubugebengu obungaka kwenze njani yini enifunayo ubulungiswa buni enifuna ukubona benzeke. Igama lami ngusibongile ongene nayo kulolu gimbe siba 70 to 80 sibaningi abanye bethu abakwazanga ukuphumelela ngoba benezimo ezithile kodwa ke into esenze sangena kulolu gimbe bekufika usisi lo efika efake inform yakaPrasa usisi okuthubile wakaHlongo nathi size singene lapho sasirifewe abanye kuthiwa kuyathola kabi umsebenzi uPrasa udinga abanye ngoba izitimela sezoqashwa yebo ke ukusingenisa kwethu akazange azayiveze iqala indaba yemali wathi nje lethana ama-ID wenu niletha ama-copies ey'thombe nihambe nokwenza iy'thombe ama-ID copies wasinikeza ama-proof asemabhenki lawo ma-proof asemabhenki ufike ulithathe lowo proof uhambe uye ebhenki okuyibhenki lakho lisebenzisayo ufike ugcwalise uma usugcwalisile fanele uze ne-ID yakho icopy eselifayiwe uze kanye nesithombe sakho bese leyo nto egcwalisiwe yasebhenki ize isiza nemininingwane yonke iphelele nangempela sonke ubungena kamakhelwane ucele umuntu uthi kuthumani nanku umsebenzi ngoba sihleli singasebenzi okuwukuthi ke uthe sesikwenzile lokho wasethi ke niyazi ukuthi ama-uniform ayakhokhelwa of which yes kwezinye indawo ayakhokhelwa ama-uniform wasethiwa udingeka u-3,000 rand wama-uniform then bese kuba u-600 rand wey'cathulo nangempela sigijimile sahamba sawungena komashonisa sizama ukuthi sesizothola umsebenzi and bekuyinto ibiwa la eduze athi uma kuphela inyanga kuyadingeka abantu and sekhona abantu sebethathiwe nangempela sigijimile sakwenza lokho umuntu nomuntu bethinta isihloko sakhe asazi ukuthi akasebenzi umuntu beyongqongqoza kumakhelwane wakhe abemazi ukuthi akasebenzi kanti akukho kanjalo asithembise athi uminister uyeza khona la esiqoqa ekhona sonke wathi asibeni sonke uyeza uminister uza kuthina uminister of transport ngoba esezosenzani esezos address ukuthi kuzokwenzakala kanjani esezositshela ukuthi siqala nini kulokho kuhambisa kwethu lezo zinto ububa neproof uma usuhambisile lo 3,600 yokuthi nayike iproof yokuthi ukhokhile okuyiproof nansi iproof yokuthi ukhokhile enento yakaPrasa bese kuthi kulo proof loyo bephuma into ebisho ukuthi igama lakho ubani nayi personal number yakho osuyinikezwe ubani uPrasa mina I for I bekuzoba ustation manager waseThembalethu ungamina ngedwa bakhona abanye station manager mhlambe we 20 o station manager ngoba bethiwa it's a group of uPrasa ubese senzela kuleyo group leyo ye management leyo wenza uFacebook wasenza wasifaka sonke ukuthi umuntu nomuntu akazazi khona igroup of 90 abethi ke bangaphansi kwe management leyo group of 90 ibikhokho 3,000 rand
kube khona i-group of 20 ebekwe ye-management yona ebekhipha o-3.6 labo 3.6 beku-3000 we-uniform u-600 rand kube owey'cathulo futhi nakhona ubethi 2.8 owe-uniform u-200 rand owenyunyana then u-600 rand owey'cathulo kuhambe kwahamba kwangabeke manje kusaba ukuthi sekwabe management kuphela labo 3.6 whoever obesengena bese kuthiwa akalethe u3.6 uma sibuza ukuthi seku 3.6 kanjani na ngoba lo 3.6 beko we manager phela wathi cha umama useshintshile bekumama uMamzungu othe no because izinto ama uniform kuyabiza ngazi kunjani kodwa sekune o3.6 baningi abantu esibafakile mina nje ngifake abantu abawu6 emndenini wami besiba u3 kwabanye omakhelwane bami bebekade bewu3 abanye bafake nga5 abanye bafaka nga3 abanye bafaka nga2 emndenini nje khona owakamagwazi onenqaba yonke nezihlobo nako konke ebesiqoqa khona bakomzinyathi khona bakomashu khona basemlazi khona baselamonti khona basentuzulu sikoliwe sibaningi ebesicela ke kuphasi besinama hopes amaningi ukuthi sesiyosebenza asidingi okuningi asidinge compensate ngoba into esebenzisekile was isithombe sakhe sawo uphasa kuze ngokuthi sithathwe isithombe ilogo yakhona ekaphasa isenze saba nethemba lonke ukuthi sizosebenza esicelayo sicela umsebenzi asacela okuningi ukuthi bona badila kanjani noThobile benza kanjani akubona kwethu abanye bethu baregistiwe manje einkampanini kuthiwa abasebenza of which abasebenzi abakaze baze baqashwe khona kaPrasa kodwa bahlele ekhaya kodwa bayahola sicela senzele ukulungisa esicelayo nje ukuthi sicela basithathe kulo msebenzi esithenjiswe bona umuntu wakho ubengayedwa uThobile ubethi mayifonela arifeye komunye ophakathi abashilo ukuthi osibani bani sikanye nabo siyacela ukuthi senzele ukulungisa yebo uThobile angaboshwa kodwa egcineni omashonisa singene kubona sikweleta o20,000 manje ngoba abanye bethu kusuka ngoDisemba abanye bethu ngoJanuary njengoba esha amaphepha if uthatha u3.6 kumashonisa ku-August manje umalini ofanele ngabe ukhokhile ayikhokhiwe lo mali abanye bethu bavalelwa amaqolo through ukuthi ke bayahola bafakiwe ku-system esikusaba kakhulu mhlawumbe sishadile singashadile thina abantu besifazane kuvula ama-account mhlawumbe ey'tolo ngathi asazi ngoba i-information yethu ihambile iyaya kaPrasa ihambile yahamba nabo abantu esithembile ukuthi bazosipha umsebenzi all we need umsebenzi nothing else sifuna ukuthi ke kokugcina kulo part 2 wakaPrasa sinelunga leParliamente elapha kwaTransport umfowethu uComrade uThalente Kubheka olapha kwi-committee langaphakathi la kwaPrasa okuyena ophethe loludaba beno deputy minister umkhuleko Hlelo siyacela bafowethu ukuthi ayisheshe lento abantu bakithi sebe corruptwe kakhulu engekho umlamleli phakathi kwabo nalabo bantu abangama scams akaze kube khona iscam umuntu ekhona ephile eSouth Africa engaboshwa and lobu gebengu benziwa ngaphakathi ngeke sisho ukuthi kaPrasa babazi lobugebengu bayabazi idepartment yakaPrasa iyabazi lobugebengu ngoba bonke laba bantu abanye basanamali abakuthiwa bayahola kwi-system yakaPrasa naye lo dadewethu okuyena onza le corruption akanayo i-system whereby engadeducta njalo imali ngegama lo